Ngibingelele iy'ngane zakwethu, ngibingelele enhla nasezansi. Yebafowethu, kusasa kuthiwa ihlangane ihlukane. Ihlangane ihlukane ngo-7:30 e-Princess Magogo Stadium. Kunjalo akujiki iy'ngane zakwethu. Le nsizwa-ke lezi-ke sidlala amagemu awu-8 esewonke eziwadlalile. So kulama gemu eziwadlalile lawa-ke i-draw ayikaze yaba khona. Uma ingaba khona kusasa kushuthi kuzobe kuqala emlandweni wabo behlangana behlukana. So-ke umbuzo khona-ke ukuthi iy'mpofana zizokhona yini ukwenza u-win number 6 okuwusithupha loyo-ke. Zizokhona yini iy'mpofana asazi-ke. I-Richards Bay izokhona yini ukwenza i-win yabo yesi-4 noma nabo ngeke bazohluleka? Asazi-ke. I-draw izobe ikhona? Hhayi, asazi-ke. Kodwa-ke ngokubuka kwami-ke le gemu lena nangokucabanga nje kwami, iy'mpofana ngicabanga ukuthi bazoyiwina nje kalula igemu le yakusasa. Njengoba i-Richards Bay iza kulo mdlalo lo ayinawini. Ngicabanga ukuthi ba-under pressure kakhulu kakhulu kakhulu, bona bazobe befuna i-draw okungenani. So iy'mpofana zisefomini iy'ngane zakwethu, angifuni ukuqamba amanga and zisefomini kanjalo nje zifuna ukugijimisa isicoco phezulu laphana, zifuna ukulwela unamba 1. So engicabanga ukuthi masiwina kusasa singawina ngamagoli amathathu kuya phezulu. Singawina ngamagoli amathathu kuya phezulu. Angiboni i-draw, i-draw ngeke ize ibe khona. Yabo, khona ozowina kodwa nje iy'mpofana engayinikeza mina le win. I-Richards Bay isahlangahlanganisa la, yabo. So iy'mpofana cha, ukuwina izowina as long as u-coach wethu angeke ebe nama-chop and change amaningi angenasidingo, yabo, angenasidingo. Akabuyisele nje i-line-up eyadlala ne-Sundowns njengoba injalo, ahlukane ney'nto ey'ningi. Ahlukane ney'nto ey'ningi. Okuningi nokuningi sokubona nge-second half, yabo. Okuningi nokuningi sokubona nge-second half. Akabuyisele nje i-line-up edlala ne-Sundowns sibone-ke ukuthi kusiphatheleni okunye nokunye. So ngiyabhilivela-ke futhi ey'ntwaneni lezi ongumfundi ovela ngazo ngathi angamqalisa futhi igemu uma kuwukuthi akamqalisanga-ke. Eyi sekuyoba buhlungu kodwa ngathi angayiqalisa intwana noPhili. Ngifuna ukumbona uma egijima noPhili kahle kahle ethimini engashisi ngoba phela i-Richards Bay team nje normal. So ngifuna ukubabona benoPhiri bobabili ukuthi bazosiphathelani lawa jita lawo. So hhayi, asiye sibone-ke ney'ngane zakwethu kusasa ngo-7:30 kunjalo. Kunjalo iy'ngane zakwethu boseduze ne-stadium uvakashele khona ulande iy'nsizwa oy'buka ngamehlo enyama. Ungeke ubuke ku-T_V. Danko.